Kanti ezingenayo kubikwa ukuthi inkampani yezimoto ezinze eMaritzburg eyaziwa ngoJack Motorcars noma eyaziwa ngoJSC Motorcars isinqumele ugwayi katiki uPresident of the Bhinca Nation uNgizwe Mlando mfokaMchunu ngesikhathi kuvela isitatimende esiphumele obala sikhishwa yiyo le nkampani yezimoto ukuthi iyaligqabula igoda kwinkontileka ebebenayo yokuthi aqhubeke abe i-brand ambassador yale nkampani yezimoto. Lokhu kuze emveni kokuba kube nenkulumo abayicaphunile enkulumeni abenayo ezinkundleni zokuxhumana lapho khona uNgizwe uMlando umfokaMchunu obethuka khona abantu abaningi nokubalwa khona loyo ongumholi weqembu le-EFF uJulius Malema. Kanti babe sebecaphuna enkulumeni yakhe izinhlayiyana zenkulumo ebeziveza ukuthi ubechemile noma ekhombisa ukucwasa ngokobuhlanga. Kanti ngokwesitatimende esibonakala ezinkundleni zokuxhumana nokwenza kube nesiqiniseko sokuthi sisuka kwabaphathi bezimoto i-JSC Motorcars kube sekuqiniseka ukuthi loyo ngumengameli wamabhinca uPresident of the Bhinca Nation uNgizwe Mlando mfokaMchunu unqunyelwe ugayi katiki ukuthi ungashaya umhla ka-29 kuDisemba kulonyaka engayibuyisele imoto yabo kubona. Mbukeli silethe Uhle TV, ungakhohlwa uncofoza usubscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti ungakhohlwa ukushiya uvo lakho ukuthi wena ngokwakho ucabangani ngalesi nqumo esithathwe inkampani yezimoto. Kuqinisiwe uma kuthiwa silubheke ulimi ngelinye ilanga luyosifaka enkingeni. Kanti-ke mbukeli silethe Uhle TV, thokozela nansi ividiyo esikuphathele yona. Yonke indlela into eyenziwa amabhokobhoko, wena Malema ngokusidake wena lo mbombo kanyoko uzokhuluma wena ufike ulwe ngolimi lwazi izitha, ukhuluma isiNgisi bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ayi-symbol of apartheid while you are speaking English, which is a language of apartheid. Uyisilima nje, uyisilima nje, uyisilima esihlambile, yabona. Kuningi okuhle enguncoma kuwe, kodwa mase usiphaphela when you are seeking relevance ngamabhokobhoko, political score ngamabhokobhoko. Abantu mabenze kahle ingane leziyana, mazenze kahle ingane azenze kahle ayingconywe, yabo. Nimtolekele newesiphuphule ezasazi lesiZulu, yabona, ukwazi isiNgisi kuphela, ulimi lwakubo kwalwazi azi lutho nje. Futhi ngiyakuzwa ukuthi uyayipaqa ukuthi uzala kwaZulu, phethe mina la kwaZulu. I am the border gate. Uyolayisha wona amashangana angakini niwafake laphana emabhida, anginankinga ke nalokho, kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi, uyobacela kimi, uyangizwa? Uzochachaza lapha uba kasungibone mina ngakini Limpopo. Uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho? Hambe koseshakho wena, hayi la uzosiphaphela la kwaZulu. La bantu bakwaZulu laba bezwa ngathi futhi uzobathola kithi uma ubafuna futhi uchaze ukuthi ufuna ukuthini, ufuna ukuthini. Khuluma isiZulu, angibuzwa mani. Hawu, sidakelo ukuthi amabhokobhoko a-right nje, enza kahle 100%, akekunconywe nje. Uma uba ufuna ukugxeka amabhokobhoko akufanele ukusukele lokho engawinile wena cup engenze lutho, sikuboneke ukuthi cha, hayi, shuthi kunento ofuna ukuyisho. Hayi, uzoqina, uyaqina fusak fusak lento ephantshile le. Wena Malema, wena ucabanga ukuthi usile wena. La kwaZulu kayikho insizwa yeshangane, khohlwa, ayikho insizwa yeshangane, yithi insizwa la kwaZulu. Akudlalwa la, njengoba wawusho ukuthi these people are not dangerous. Futhi ungaphawuli ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu, ngoba siyazi nje, asazi nje isilo sangakithi, akaze sibone lutho, asibone lutho. Ucabanga ukuthi abantu bakwaZulu ziphukuphuku, uzohamba usineka usineka usineka, abazothola ivoti labo, ngeke uzobathola la kithi, la kithi uyozwa ngathi, bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu, yebo. Ya, ni vona onge tipolotiki ta n'wina se ti huma ndleleni, hambi ve ri wena Ngizwe Mchunu u ni twa kahle ni vulavula Xichangani straight. Hi endle yini hina Machangani? Lwana tinyimpi ta wena ta cheap politics u tshika Machangani. Maybe hina Machangani hi ba wena ke. Loko u lava ku hlata u lava ku ya toilet u vulavula hi Machangani. Wa ma tiva Machangani ku ma huma kwihi wena? U to vulavula hi Machangani, u vulavula hi Machangani. Maybe wa ba wena. U ta hi tolovela ngopfu se njheni. U above limit of we Machangani nghene kwihi ke na? Loko u lwa hi tipolitiki huma ka hina Machangani. Ni Mchangani mina ni twa kahle. U touch Machangani u touch mina. Your tribalism. Machangani hi wona ma nga endla ku va kona laha South Africa. Ta vulavula Machangani Machangani. I endleleni mali ma kona hi Machangani. A henhla ka 11 language yo hlawula Machangani. Your fucking tribalism. Loko u touch hina Machangani you touch me. South Africa hi one. Hi one. Hambi u vulavula ririmi rihi, u mu South Africa, u mu Africa. Lava nga ku dyondzisa that tribalism wena Ngizwe hambi ri Ngizwe what? Hambi Mcunu hambi yini. U khipha nomu walowo wa ku vulavula hi Machangani. U dya hi Machangani, u tlela hi Machangani, mukwembe wa wena i Machangani. Hi sukeni jaha. Se wa dakiwa la, wa dakiwa, wa dakiwa. Mukwembu ya wena se ya hahama. Huma ka Machangani. U khoma Mchangani u touch mina. Jesus.